Ukuthula bazalwane, ukuthula eZayoni, ukuthula kaNkonyane. Siyabonga bafowethu, sinqobile, impi inqotshiwe namhlanje. Siphume High Court bafowethu ithathe wonke amalungelo wokungcwatshwa kukaNkonyane wawabuyisela kunkosikazi wakhe omdala uMaNgcobo. Kusho ukuthi njengamanje order-ke iphumile ukuthi umama lo omngcwabile uNkonyane akahamba ayokhomba ukuthi umngcwabephi, ambiwe, angcwatshwe ngesizotha nawo umndeni wakhe. Bafowethu, nebekade besisola bethi singena ngaphi kuyobasiza ngelinye ilanga ukuthi uma lithi iBhayibheli the truth will set you free. Sikhululekile namhlanje, hayi ngoba kukhona into esiyoyibhenefitha kaNkonyane, but siyobhenefitha ukuthi indlu yethu enkulu yangasenhla is in order. Siyabonga futhi koMkhabela attorneys nakubaba uShabalala obeku-advocate obekade emele thina. Siyabonga kakhulu emndenini wakaNkonyane ukuthi at last wayithola into oyideservayo, wokuthi kube khona ukuthula emndenini, kube khona ukuthula ebandleni. Usihlalo kazwelonke waseNyonini usifonele, wayijabule ngendlela exaka ukwenza. U-spokesperson wasifonela ejabule ngendlela, wonke uNkonyane ujabulile. Abafowethu besinabo enkantolo bakaNkonyane they are happy, omama they are happy, abanye baze bahluleka ukuyibamba bakhala. So siyabonga kakhulu-ke bafowethu, ake sinibonge osapotile kulolu hambo, ongasapotanga kulolu hambo, but it happens ukuthi today is a day of victory, and today the justice served eMaritzburg eHigh Court ukuthi uNkonyane angcwatshwe ngendlela enesizotha. At last sizobe siyile kwi-exhumation yomzimba wakhe eMaritzburg eNewcastle, sizobe sikhona siyogcizelela lento esishoyo ukuthi ayikho indoda eyake yalahleka eyomuza. Ngingakakhulumi ngoNkonyane njengesilo sikaZayoni, ngikhuluma nje ngendoda, ilahleka indoda, izelwe iney'ngane, inabafowabo, inodadewabo, kulahleka indoda ekhaya ngenxa yomuntu oweza ezogana abesefike destroy umuzi womuntu. Bafowethu, ayikho into ebuhlungu njengale. Nina madoda enilokhu nimi ekhoneni nichaza izinto ey'ngachazeki zokuthi oNgcobo bangenaphi. Bafowethu, ayikho into esinganisiza ngayo. Nani niyokubona ngoba kubhekene nani ngelinye ilanga. uNkulunkulu bengeke asisukumise, asimise sonke ngey'nyawo kungenasidingo. uNkulunkulu kuze lento ayifake kithi isebenzele abakaNkonyane is because ubefuna uNkulunkulu ukuthi ijustice ibe khona. Siyabonga-ke ukuthi ijustice was served today. Bekhona umndeni, bekhona abefundisi, bekukhona wonke umuntu. Ngiyabonga kuBZ Nkosi, ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga kuNtshangase waseNyonini, ngiyabonga mfowethu. Bafowethu, nikhombisile ukuthi ningamadoda, nikhombisile ukuthi iqiniso liyohlale liyiqiniso noma ngabe kuthiwa libuhlungu kangakanani. Siyabonga bafowethu, wonke umsebenzi wenziwe, i-court order iphumile, uNkonyane uyakombiwa, uNkonyane afihlwe ngesizotha, iy'ndleko zonke ze-court zabuyiselwa kumama uyena ongcwabe uNkonyane ngokungemthetho. Kwala noma inkosi isishilo ukuthi akungcwatshwa esontweni, wamngcwaba ebusuku kungekho muntu, wamngcwaba. Siyathemba-ke bafowethu ukuthi iqiniso lohlale liyiqiniso. Seningaqhubeka-ke namanga, niqhubeke nokusola, niqhubeke nangayo yonke into. Ngiyabonga-ke lonke mfowethu Sikhove Semnqini, ngiyabonga mfowethu ukuthi sihambe nawe lonke lolu hambo, ukhombisa ukuba indoda. Bafowethu, singamabhishobhi on our own rights. Khona izinto ekufanele singayiyeki emphakathini. Ubona iy'ngane
zilolu hlobo nje ingoba abantu abakwazi ukuthatha i-responsibility yokuthi i-justice ayibe served kubantu ngesikhathi be-vulnerable. Siyabonga, siyabonga. uNkulunkulu anibusise. Soloku sini-update-ke ngoba noma sekuyombi umgodi ulokuze umzimba siyobe sikhona siyolitshena futhi ukuthi kunini. Siyabonga.